أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بارك لنا في الموت وفيما بعد الموت. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. O Allah, sicela izibusiso uma ngabe kufika ilanga lethu lokuhamba emhlabeni. Sihambe kahle, wena ujabule ngathi, wehlisele izibusiso kithi. Sicela izibusiso futhi noma sesifika emathuneni ethu, amathuna asamukele kahle, asiphathe kahle, ngoba thina singabazinikelayo ngaphansi kwentando yakho, singabazehlisayo, singabazithobayo. Sicela uhlale usibuka ngeso lenjabulo, ujabulile ngathi ngaso sonke isikhathi, uxolele zonke iziphambeko zethu nezono zethu, uzithethelele. Singabantu sidalwe uwe, sidalele velwe ekuthini sone, kodwa siphe amandla ukuthi mangabe sesonile bese siyabuya size kuwe sizocela intethelelo, ngoba nguwena umthetheleli weqiniso. Kunabantu asebesenhlabathini ukudlula isikhathi abasiphila emhlabeni. Kunomuntu owaphila 70 years kodwa una 1000 years engaphansi komhlaba, adlula kuphi emhlabeni. Lawo bantu labo njengoba belele lapha emathuneni abasenabangani, abangani babo zimpethu nezintuthwane nokubola nenhlabathi nomlotha nothuli. Ibona ke osekuyini, osekuwabangani babo. Allahu Akbar. Uma ngabe ungababuza namhlanje umvuse ukuthi yini owake wayi-enjoya emhlabeni, ibuphi ubumnandi owake wabuzwa usaphila emhlabeni, angeke azi nanokuthi ukhuluma ngani. Balele umlalela wafuthi, balele enhlabathini, baphenduke umlotha, baphenduke ini, izintuli. Besaphila emhlabeni, babejabulile njengami nawe, bemamatheka kukuhle kumnandi. Namhlanje bayazisola lapha bakhona. So wena ongakafiki lapha ya, vuka mawulele, vuka mfowethu, vuka dadewethu, vuka mama, vuka baba. Lemini yeza nakuwe. Akungenzeki ukuthi nawe mangabe ufika lapha yana uyazisola njengabo, kodwa wena umdali usakunikezile ini, isikhathi. Besaphila emhlabeni, izibungu babezinyathela ngeenyawo, izintuthwane babezinyathela ngeenyawo. Bakhohlwa ukuthi siyeza leso sikhathi lapho izibungu nezintuthwane ziyophuma ngamehlo, ziphume ngendlebe, ziphume ngamakhala, ziphume ngomlomo, ziphume ngasemuva kusim 2, ziphume kusim 1. Babekhohliwe konke lokho. Namhlanje amaqhinga aphelile. Namhlanje ibona abaphenduke ini manje, ukudla kwezibungu, ukudla kwani, ukudla kwezintuthwane. Babengacabangi njengami nawe ukuthi ngelinye ilanga iyeza leyo mini. Ngiyakukhumbuza ke mfowethu, ngiyakukhumbuza dadewethu, imini yokufa iyeza. Ungayiqinisa wenza ngathi awungizwa, kodwa labo bangcwabile abayicelelanga. Kwafika isikhathi nakubo, nakuwe siyeza. Babeyiqhenya ngezikhathi zobusha babo, behambela phezulu,
ngathi umhlabathi bazowubhoboza, behambela phezulu, bebhekela abanye abantu phansi, sengathi bayake balingane nezintaba ngokukhuphula kwabo amahlombe. Namhlanje bayakhumbula ukubuya emhlabeni bazocela intethelelo kumdali. Izandla zabo zihlukene, azikhona ukuthintana. Izinyawo zabo ziphukile, zintekenteke. Izibungu ziyadla, ulimi lwabo ludliwa yibungu, ziphuma ngayo yonke indawo eyimbobo emzimbeni ongayicabanga. Imizimba yabo ibhucukile. Indlela ababejabulisa ngayo emhlabeni, bedelela bengafuni ukuzwa, bengafuni ukumamela. Namhlanje amazinyo abo awohlokile. Njengawami la eniwabonayo, asazowohloka nawakho. Okuncane lokho sakubona kimi. Asazowohloka wonke. Mawusofika lapha ya. Zilungiselele mfowethu nawe dadewethu for lelo langa lelo ngoba liyeza. So wena ke ohlekayo, baningi abahlekayo. Hey lento le namazinya ashodayo, ini mabekhuluma lapha kuma comment. I've got news for you. Nawakho asazowohloka wonke. Usalungenalo ngisho elilodwa ngoba vele wathi mawufika emhlabeni awungenalo nelilodwa izinyo lamila ula. Asazowohloka wonke, usalungenalo ngisho elilodwa. Bafowethu, akusumdlalo lo engikhuluma ngawo la. Sengathi umdala ngasipha amandla. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.